Hawu, suka nini madoda. Sanibonani Mafiki. Kusaseyili champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo eMafiki ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela. Nawakho amanyala kwaphela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Awuyi, bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basenekela iy'ndaba zabo ngoba zinjalo. Sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje-ke Nkosi yami senekelwe udaba. Senekele usisi lana. Usebekela kanjena. Sanibonani eMafiki. Ngeza nodaba lamanyala omyeni wami. Ngiyafisa sengathi lamanyala ngabe ngawabhaqa singekabi namntwana. Manje ngawabhaqa sekulate. Ngawabhaqa sesinengane ezintathu. Ngazisola kodwa kwabe sengingasekho ukuthi ngingathini. Ngingagoduka ngiyephi nginabantwana abathathu. Ngiyazisebenzela. Nayo iyasebenza. Kodwa for the sake of izingane kumele ukuthi ngihlale naye ubaba wazo. Ngoba phela akangishayi futhi sibambisene. Kodwa nje yaba yodwa vo inkinga. Vo inkinga. Angikaze ngamsola nakancane. Angikaze futhi ngamcabangela. Kwazenzakalela nje ukuthi ngimbambe. Kusho ukuthi ngizihlalele ngelinye ilanga. Anginaso-ke isikhwele Nkosi yami futhi angiyicofi ifoni yendoda. Ngizihlalele ngelinye ilanga. Ngithe uma ngisahleli kanjalo. Hawu. Kungene i-call. Mayingena le call. Hey. Ibhale Max wami. Hawu, uMax ngoba igama lendoda nje. Mase izathu wakhe ke manje ngingayinaki. Iphinde ingene le call. Ngithi ngiyibambe ngoba manje sengizibuza imibuzo eminingi vele. Mangiyibamba ngiyibambe ngithule. Ibese le ndoda ayibu baby kunjani? Hawu, ngithule. Athi baby uyangizwa yini? Hayibo ngithule. Athi hayibe baby. Ngibese mina sengithi ngikhuluma nobani? I-drop le ndoda. Mayidropa ngibese ngiphuthuma ku-WhatsApp. Ngiyayazi vele i-password yakhe ngeke ngiyibone mayishaya, but ikona nje ukuthi angiyicofi ifoni yakhe. Ngiyishaya fast. Mangiyishaya fast ngisearch Max wami, ngingene ku-Max wami. Hayibo. Umjolo lo uyahamba ngiphuthume ku-profile pic mangifika hayibo. Nayi le ndoda indoda enezintshetsana. Hey madoda, kumnyamana lokho. Hayibo. Ngikhuphuke, ngifuna uqala ekuqaleni ama-chats. Mangifika la yaqala khona yabonakala lento ukuthi hey indala lento inaboma 7 months so. Mangifika lapha ekuqaleni le ndoda ibhalelene umyeni wami lo. Ithi yazi mangikubona ngivane ngachazeka ngiyaqala ukuthi ngichazwe umuntu wesilisa kanje ngawe. Hawu. Abesathi lo wamayibo uchazwe yini? Hayi bese iyachaza ke le ndoda ichazela ngibona ngathi ikeshelwana. Ngehle nayo. Ngaleso sikhathi isibunu lesi siyafutha sithi hayibo. Ngehle nayo ikhondovo yabo. Hayeshela le ndoda yacwetshisa agcine seqoma lo wami. Hayi mayiqoma kanjalo bathembisana ukubonana. Akuveze futhi lo ukuthi uhlala yedwa. Hayi kudlule boma weeks nyana mangibheka ikhondovo yabo. Kusho lo ahamba ayombheka lo wami. Then boom useyancoma ukuthi ibe kumnandi kuba nawe.
Abesathi lo wami hayi kube mnandi izeke ungincishile since siqala ukubonana. Hayibo, kanjani manje? Abesathi lona owami hayi khululeka, mangiphinda ngibuye ngizokupha. Abesathi lo wami khawukungisendele phela ngibone ukuthi yini le ozongipha yona. Bese sisende lento ukuthi isithombe. Mangithi ngiyabheka yemadoda, lento evezwe la inkulu ngisho nakule yakho, ungayidabulisha le yakho ukuze kuphumele evezwa la. Imnyama egobile ithe. Hayibo, abesancome lo wami athi ungavele ngayihalela khona manje. Ayi bitoze kakhulu-ke manje inhliziyo sifuthi isibulu ngamandla. Ngithi indoda itheni le? Indoda le yami. Hayi ngithi ayingeke. Awungeke. Qhubeke naye khona. Athi lo wami hayi. Athi lo oshela lo wami hayi. Ungakwazi phela ukuthi uvana ufike ngoku. Awuzulala vele kusase early. Mangibithi ngiyabheka isikhathi vele babechetha kuwoma 6. Ngibuyise emqondweni wami ukuthi yes ngiyalikhumbula ilanga ngalezo zikhathi athi usajika kumngane wakhe. Uyabuya ngabo 9. Ekuyinto engajwayele uyenza. Owakwami nje ubethi mayifikile ngabo 4-5 akasoze waphindwa waphuma ebusuku. Wayenza kwakanye leyanto. Waphuma wahamba. Then mase ngithi ngiyalandela ikhonvo ngakusasa usiyancoma lo wami ukuthi yo bekumnandi ukuba nawe kodwa ngiyayiqala ke ngaka angikaze ngayithola ngaphambilini. Awusafutha kakhulu isiboni ngithi kanti lo muntu lento okudala ayiqala. Sengikhalela ke lento ukuthi lento engaka ingena kumyeni wami lo engithi uyindoda. Hayi ngehle naye ikhonvo hayi. Ngibone Nkosi yami lo wami unako ukuthi azinganula azithi ashuthe lapha ka number 2 bese sisendelelo. Mangithi ngiyawubheka unumber 2 wamyeni wami usimthiwa yimini wamyeni wami. Ngiyafika ngiyabona ukuthi ugugile Nkosi yami. Awuqedile amadoda. Safutha sathi madoda, safutha sathi. Hayi ngasho ngathi hayi ngizake namhlanje ke ngeke ngibone. Hayi wabuya uthe mayibuya. Hayi wafika ngibona ukuthi yabona ukuthi ngiyajuluka. Ayabuza ukuthi ngi right ngitshela ukuthi ngi right. Cha ngizwe ngathi inyongo ifuna ukungikhuphukela hayi. Mangiphuza i-castor oil ngithi hayi ngizaba right. Hayi angenzele something. Ngiphuze ngibe right. Ngithi ukwehla. Ngithule. Ngibe sengithi ngihalela ukuthi sike senze inkonzo mhlawumbe izangenza ngizive ngi-right. Athi akho nkinga. Ngisukume fast ngiyogeza. Ngibe sengiyabuya mangibuya sishone ngakhona. Ngithi namhlanje ngicela ukuthi kube umina udriver. Athi akho nkinga. Hayi ngimbambe ngiphushe ngeromance ngimenze yonke imikhuba le. Mkhotha amadlebe ngimkhotha impumbu ngimkhothe namehlo. Atabe mngamo uyithathaphi lento yenzayo. Uyivusa manje lento entsha. Ukhuphuka ngomunye ushuni manje. Mkhotha amadlebe ngimkhotha imiqala ngimkhothe wena ama-shoulders ngibuye ngimunca iminwe lezandla. Ngibuye ngimunca iminwe ezinyawo. Ngikhuphuke naye ngezithende ngikhuphuke naye ngemilenze. Sengimlalise ngomqolo-ke manje. Ngimbulale ngemasaji. Ngithi namhlanje dali ngifuna ukuthi kube umina udriver. Ngifuna ukwenza yonke into le. Imikhuba angakazi wayibona. Ngimguqule imlalise ngesisu. Ngihlale kuyona incanca ngolimi. Ngiyibulale ngenkotha. Ningakhohlwa ke njalo ukuthi ngibalisa isitori somfazi la. Umfazi lo bhalile. Ngiqhubeke. Ngimbulale ngenkotha. Chaza lo mfazi. Ngimbulale ngenkotha ngithi baba cela ukhuphula imilenze le. Because ngifuna ukuzokuthinta la emazambaneni. Angamayinda ayikhuphula imilenze. Hayi manje ngifuna ukuthi agcine esenganula. Ngifuna ukubona lento ukuthi leyanto bengiyibona lapha ngempela iguge kanjena yini. Ngimbulale ngenkotha ngimanye ngiyambheka ukweqa amehlo wathe
Ngimphequle, ngimbulale ngenkotha, ngimsondele kanti ngimsondela kuyena uSimthulo, avuma akhuphula imilenze athi, ngithe mangithi kuyabonakala ukuthi nje kukhona into engenayo lana. Iziyekile ithe kuvela ubupinkane engingakuqondi. Ngavele ngamfaka umnwe. Ngithe mangiwufaka umnwe nguthi angimanga ngapha, ngimbulala ngenkotha ngala izambaneni. Ngithe mangimfaka umnwe ngimntu wavele wavula kakhulu wathi, ngabe sengawukhipha ngathula ngaguqa ngamadolo ngambheka. Waphathwa amahloni wabuya wabusa izinyawo. Ngathi yakhuluma, yini le ngiyibonayo? Wathi ukhuluma ngani? Ngithi la ngemva kuwe khona into engenayo. Nami owami uSimthulo awukazi wambone nje. Ngingakuvezela manje umbono ukuthi unjani. Lo wakho waye nje wathi akubonisa izinto wena ayikho lento okhuluma ngayo. Ngathi ngicela lethi ifoni ikushuthela uzibonele lento engikhuluma ngayo. Why uSimthulo wakho nje? Avuke ngolaka ngidonsa ifoni yakhe ngiqaqaqaqa. Ngimbonisa ipicture ukuthi ubalo amahloni kuye. Wathi ngithi manje wena ulalwa amadoda wena. Ulalwa amadoda wena ube uyindoda yami kumfazi wakho. Yona lento icabanga ngithi ayikho into engiyicabangayo, ngibone yonke into enixoxa noMax wakho namhla ekushela namhla niqala ukwenza umkhuba ngale langa wena waphuma ngalo la ekhanga bo6 wabuya ngabo 9 uthi uya kumngani wakho, into ongakaze wayenza before but nga-understand because ngikwazi umuntu olungile. Hayi nkosikazi wami, ayiyona lento. Ngithi ungiphoxile ngimbonisa naleya le ndoda. Ngithi into engaka, into enkulu nakweyakho ingena la kuwe. Ungiphoxile. Ayiwashawa amahloni lapho wathi ucela ukuphuma sakhuluma later. Ngathi hamba, ayikho vele into ozayicacisa. Waphuma wahamba. Later mayibuya wabuya ngekho, ngigodukile nabantwana bayithunga shiya lo mdala. Ngabe after 2 weeks sengizicabange kahle, ngamtshela ngathi angiyikhulumanga lento, angisoze ngayiveza because ihlazo elinukayo, kodwa akukho mina nawe siyophinde sikwenze. Qhubeka wenze into oyenzayo namadoda akho, mina akukho engiyophinde ngikwenze nawe. Kusho ukuthi awuseyona indoda yami. Manje sofuna ulana namanye amadoda. Ngithi angishongo, even if ngiyakwenza lokho angikho wrong, ngoba phela wena uhlulekile. Inkomo nayo la kumina, wena uyahamba uyolalwa amanye amadoda. Angisho ukuthi khona engizakwenza, ngimdala mangingaka ngizaba busy ngizinakele izingane zami, wena ngeke uphinde ungithinte. Kwaba kuya understand. Kwadlula izinyangana ngazitholela umuntu ozangithinta because bese ngimnyanya ngale ndlela yokuthi angikwazi ngisho ukupretend ukuthi ngithi hayi uzafana yenze, azange ngikwazi. Kusukela ngalelo langa zange aphinda ngithinta. Naye ngicabanga ukuthi washawa amahloni ngoba zange aphinda zama ukungithinta. Ukhona umuntu engihleka naye, kodwa angimthandi ngale ndlela engimthanda ngayo. Ngiyamthanda, ngiyamnyanya, konke kuhlangene. Angazi ukuthi into engingayithini, amanyala enyoka. Ngiyabonga.